kept my laws. Wagcina nemithetho yami. Kukhona enguthandayo okuyincwadi yaseDeuteronomy kodwa uJesu maye uquote kamnandi chapter number 4 kuMathewu akawuquote exactly as is uyawugcwalisa uJesu uyawugcwalisa uyabona yena unikeza ukuthi ukhandisense uma usathane lokho ebuya magemgeme uthi kuyelalela thiwa kulotshiwe ukuthi womthanda uJehova uNkulunkulu wakho umkhonze yena yedwa lo muntu uAbraham wagcina wamkhonza uNkulunkulu wakhe yena yedwa yonke indawo wayifika kuyo wayifika misi altar kaNkulunkulu wayethi angikwazi ukunyathela endaweni ialtar lingabikho kulo angikwazi mangaka ama-altar wabekayo but indawo nendawo ayifika kuye ethi ukugongobala ubeka ialtar uyadumisa uNkulunkulu yena yedwa waphasa uAbraham kwatshela lo mfana kwathiwa mawufuna lezi zinto ke nawe yenza sure ukuthi zonke lezi zinto uAbraham adlule kuzo nawe uyayiphasa lithi iBhayibheli uIsaka walalela he obeyed the Lord wahlala eGera wathi angisayi eGibhithe ngizohlala khona la kunje hlala la uNkulunkulu athe hlala khona musu kuba namehla gijima ubona abanye beyalena le na ufuna ukuyalena le njengoba uNkulunkulu akubenzela indawo la eHoly City hlala la musu ufuna ukuyongena ubona khona abagijima sebeqhamuka ngeimoto ezinkulu nawe usufuna okwaseGibhithe lokho wena hlala la isibusiso sakho sila uNkulunkulu uyaza kulungisele khona ukuthi kula lithi iBhayibheli uNkulunkulu abakhe lize lithi kwincwadi yamahubo kuyize ukuvuka ekseni kakhulu usebenze kanzima udla isinkwa sakho ngezithukuthuku uJehova abakhe uyabalungisela belele mabe sendaweni okufanele bebe kuyo hlala tshela umakhelwane wakho ukuthi hlala la obekwe khona iBhayibheli walalela uNkulunkulu watshela uSawuli wathi hey lalela uNkulunkulu unemela imhlatshelo engani namafutha wena hey wathi obedience is better than sacrifice ukulalela kuhle kungcono kakhulu kunemnikelo nemhlatshelo you can't bribe God ngemhlatshelo ungalaleli wenza ungalaleli ubribe uNkulunkulu ngemnikelo lithi iBhayibheli uIsaka washo ukuthi usemusha kulento yokukhona uhamba nomkakhe na uRebecca yena ke abazala wona ubaba yedwa umzala wakhe nje wathi hayi nami udade wethu lithi iBhayibheli hayi wathi udade wenu wathi hayi udade wethu kwasho ukuthi lezi lo Abimeleki ngathi wayazile ukuthi khona indoda yake yafika yathi nomkayo yathi udade wabo la lo Abimeleki wathi okay anihlale lapha endlini yenu lithi iBhayibheli emveni kwensuku lo Abimeleki wazobalunguza ewindini wambotha hayi kodwa shathi udlala nodade wabo kanje wathi hayi ngeke wathi wendoda usoleni uthi udadweni lo indlela endlala ngayo wathi lo nabe ngisaba wathi haya never mix faith nefear ahlanganise ukusaba nokukholwa ngoba into ocabanga ukuthi inzima kuNkulunkulu ilula kakhulu wathi lo wathi musu kuyenza le nto le buka manje ukube kuthiwa omunye walabafana bakhona la umthathile nje ngabe sisenkingeni sonke manje wathi ungayenzi into enjalo ngicela ukuthi emadoda engabe sathinta unkosikazi walendoda nalendoda bayeke nje baganene laba bantu yenziwa ya resolve nje kalula yalula kanjalo yaphela into lithi iBhayibheli wahlala manje sekhululekile uIsaka le ndawo uma ihlezi kule ndawo sekhululekile wayese enjoya ama benefits emthombo eyambiwa ubaba wakhe uAbraham ehlezi kule ndawo lithi iBhayibheli ngoba wayihlezi la uNkulunkulu athi akahlale khona wasebenzisa imthombo kayise ayayembile lithi iBhayibheli akazange abe nancaka watshala ngalo lo nyaka lowo kunjalo kunendlala kunjalo watshala yena
bathi abanye abantu begijima beya eGibhithe watshala la wathi angizukutshala kwenye indawo njengoba ngibekwe la ngizotshala la uNkulunkulu othe angihlale la uyazi umhlabathi uzokhomanda umhlabathi ukuthi awukhiqiza amazolo nise kuyo leyo ndawo akuyo lithi iBhayibheli ngawona lo nyaka akudileyanga uyabona mawusendaweni right akudelay izinto engabathatha abanye 10 years 15 years 20 years mawusendaweni uNkulunkulu akubeke kuyo akuzukudelaya lutho ngoba usendaweni efaneleyo ngayo lo nyaka watshala iBhayibheli ngayo lo nyaka wavuna 100 fold okuphinda phindwe ka 100 okunalokho bekade ekutshalile ngoba uNkulunkulu benayo ama benefit okulalela incwadi kaIsaiah chapter number 1 uthi uNkulunkulu mayikhuluma uma lilalela nokulalela izwi lami niyakuzwa okuhle kwezwe uma nilalela niyenza lokho okuthiwe kwenze uthi niyakuzwa okuhle kwezwe kodwa manala lihlubuka niyodliwa inkemba webazalwane ukulalela kuzosenza ukuthi sitshale kuwo lo nyaka sivune kuwo lo nyaka ngegama likaJesu noma ngabe kuthiwa yini emelele lesitshalayo sizotshala kulo nyaka sizovuna kulo nyaka sovuna kuwo lo nyaka lomusuphela lo nyaka sovuna kuwo lo nyaka yebo manje sikuOctober sikubanzi kuOctober manje before uphele lo December lo haya sezukulinda uJanuary sovuna kuwo lo nyaka ngoba sizotshala kulo nyaka njengoba noIsaka atshala ngalo nyaka wavuna ngalo nyaka asitshelwanga inyanga ezaseyisele mhla etshala kodwa wavuna ngalo nyaka I'm about to pray. Sengiyathandaza khona manje. Elini iBhayibheli uNkulunkulu wambusisa. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu mayembusisa lisimene wangabukela phansi umsebenzi owenziwa ubaba. Wangabukela phansi umsebenzi kaAbraham wa maintain ifa ngoba uma iinheritance ungeze ukuyimaintaina ngendlela efanele uzoyimosha iphele indodana yolahleko yathola inheritance ayangayiphatha kahle yahlaphaza kwaphela na iyaphela ngisho ngakuthiwa ama millions kodwa iyaphela mayingaphethwe kahle kodwa mayimaintainwa ngendlela eright ngama strategy afaneleyo yenza ukuthi iyande izibe kakhulu lokho ebikade ikhona lo lithi iBhayibheli wamba imthombo yekade ubaba wakhe eyigubhile waphila kuyo wayimaintaina lithi iBhayibheli mabebona ukuthi uNkulunkulu uyambusisa kwaba khona manje opposition akaze kwaba khona ukumelana uma ngabe kufanwa ngaso sonke isikhathi uma kufika ukumelana kusukuthi kukhona obonayo ukuthi sekunomehluko manje singahambisana for so long but makufika la omunye shona phansi omunye yaphezulu lo shona phansi uzomelana nophezulu akufanele azehlise ukuyomelana nophansi wena ophezulu qhubeka bamelana naye kunezi ngikhuluma namhlanje kunabantu abaningi okumelwana nabo ngapha na abanye emsebenzini kuma business in whatever bayenza kunokumelana even in the church kunokumelana osekube khona lento isukuthini isukuthi lento kukhona phakathi kwenu oseshona phezulu kukhona phakathi kwenu oshona phansi zicheke wena ukuthi ngumuphi ke phakathi kwenu ungosona phezulu noma ungosona phansi kodwa uma kuba nokumelana ngaso sonke isikhathi
nathi kukhona odlondlobalayo. Laba bangadlondlobali bayayibuza ukuthi kani siyafana nje. Asifana. Yabona ke once wathi siyafana wenza imistake enkulu. Asifani ngoba izinto esizenze kusithekeni ayifani. Kodwa ama result asekusithekeni iwona azosho ukuthi lo wenzani asifane kusithekeni. Webazalwana angeke sifane. Usufuna ukuyifanisa. Ngoba nokumelana. iBhayibheli uIsaka wamangala sekuyini manje. Bathe mabesuka besamelana naye bagqiba imithombo wababwakhe. Bayigqiba yonke imithombo wababwakhe. Bathi bamqeda amandla. Hawu mayisamangaza ukuthi imithombo sebeyigqibile. Beza kuwe bathi indoda lalela la bamtshela ngqo emehlweni. Wena usucebe kakhulu okudlula thina. Ngathi ukhohliya nothi la esontweni wafika ngami. Mina ngathi ngena ke worship team. Wena manje usuhlabela zonke inkonzo. Nomphoseli usebuza wena makucula ukuthi ubusibani bani ngathi sekunenkinga. Bathi ungakho bathi indoda usucebe kakhulu kunathi. Suka lapha phakathi kwethu. Bamgxosha khoma. Lokhu uthi babegqiba imithombo. They were trying ukuthanisha umsebenzi wakhe wonke awenzayo. Never allow isitha ukuthi siphazamise, singcolise nomsebenzi owenza ngokuthi ufocus kuso. Musukuzehlisa. This is a mistake yenziwa abantu abaningi bafuna ukuyiphendulela. Bible lithe nothula nini. If abantu bangangcolisa befaka inhlabathi egameni lakho bezama ukungcolisa igama lakho. Aphendule. Remain silent. uNkulunkulu ohamba nawe uyovela yena ngesikhathi esifaneleyo. iBhayibheli uma ngabe begqiba imithombo bemgxosha akazange baphikise. Wathi ngezwe wathatha konke anakho. iBhayibheli he was exceedingly prosperous. Wayesecebe kakhulu. Wehlela enzansi esigodini. Waphansi esigodini. Bathi kehlele phansi le. Ngizwe uDavide ethi noma ngihamba esigodini sethuzi lokufa ethi angisaba. Washo ukuthi bona bathi bayamgqilaza ngoba bambulala ngoba emhlisela phansi. Kanti abazi isandla sikaNkulunkulu siphezulu kwakhe. Umuntu isandla sikaNkulunkulu esiphezulu kwakhe thamzolo ngeke kumenze lutho. Umuntu ofavor ngamazulu uNkulunkulu abhekisa ubuso bakhe kuye. Ngisho ngamthatha umfako ogwadule lapho luyashintsha ugwadule luphenduke lube indawo enothileyo. uNkulunkulu umuntu ebeka isandla phezulu komuntu noma ngathiwa uzama ukwenzani akashoni phansi as long as besa kuyi connection noNkulunkulu wakhe la uNkulunkulu wakhe mfuna khona. Bemisa phansi iBhayibheli basho ukuthi abayise isilwane sakamhlola phansi. Sathi masifika nje phansi agxumeka itende. Wathi mayifika nje phansi agxumeka itende wathi sesihlezi la wathi sonke sihlala la akasekho umuntu ozophuma la. iBhayibheli wayeseqala umsebenzi khona lapha etendeni. Wathi ngicela siqale siyovuselela imithombo egqitshiwe kababa. Bayo restorwa lokho bese kungcolisiwe. Lithi iBhayibheli bathe mase beyivuselele wangayishintsha wangayiphazamisa. Wayishiya njengobaba wakhe uAbraham wayeshiya. Lithi isilenkosi wayesesuka yena. Sesiyathandaza ke manje. Wayesesuka yena ke manje namadoda ahamba nawo. Bathi bebecabanga ukuthi njengoba bazama ukumthena amandla kunamadoda amqadile yonke imuva yenzayo. Wamba bamba nezinceku zakhe bamba babethi phansi bahlangana nesosi yamanzi. Aqhuma amanzi edwaleni waqhuma umthombo waphakama uNkosi. Baqhamuka bathi umthombo wethu lo. Lithi iBhayibheli wathi akulungile ngiyezwa mfowethu wasuka. Wangabaphikisa. Waqambika wathi iseki bangilwisile lapha. Wazomba ngala. Wamba. Wathi mayethi aqhuma amanzi baqhamuka again bathe nalowo umthombo wethu. Bathi bazama ukumgqilaza.
kwasho ukuthi bagcilaza umuntu osene resilience, bagcilaza umuntu osemazi uNkulunkulu wakhe. Lithi iBhayibheli uDaniel laba abamaziyo uNkulunkulu wabo bayoba namandla. Ngithande lesingisi lithi and they will do great exploits, bayokwenza imisebenzi emikhulu. Elesizulu lithi bephumelele. Elesingisi lithi bayokwenza imisebenzi emikhulu, bayoba ama exploit abazo ngoba bayamazi uNkulunkulu wabo. Whether baphansi, whether basesigodini, whether basemhlabathini odry, kodwa mabemazi uNkulunkulu wabo angeke bavike. Usathane ngazama ukukuthena amandla ukuthi uyeke ukumba imigodi, uyeke ukumba imithombo, ungayeki ukumba yimba. Whether bayayigqiba yimba, whether bayayithatha yimba. Kunemthombo abangayithatha abantu, kunemthombo namasela angakwazi ukungena ayebe. Engakwazi amasela ukungena emzini wakho akukhombe ngesibhamu athathe iTV yakhe ahambe, angakwazi amasela ukungena athathe imoto yakhe ahambe. It's okay, bathinta imithombo yenyama, kodwa kunomthombo abangeke bawuthinta. Whether bayathanda, whether bathandi. Lithi iBhayibheli thina webazana kunendawo la kufanele sibeke khona incebo yethu, la amasela nenundu engena kufika khona. Sinendawo thina, bazama ukuyeka, bazama ukwenza ukuthi uyeke ukumba, ungayeki ukumba. Yimba imithombo, whether kuyavuma noma kuvumi, yimba imithombo. Keep on digging, go deeper in digging your way. Yimba uyekujuleni emthombeni wakho, kukhona okuzokwenzeka. Do not give up. Noma usathane efuna ugive up, ungagive up. Lithi iBhayibheli wahamba again. Uma ngabe bemsusa eSidna, he moved on. Wamuvela phambili. Move on. Musukulokhu ugezi la osuswa khona. Move on. Dlulela phambili. Kukhona okungcono inkosi ekubekele khona. Lithi iBhayibheli wahamba kwenye indawo, uthe mayemba wathola idwala phansi lakhipha amanzi. Bathi labaya sawuthinti lo owakho lo. Lithi iBhayibheli wayesethi inkosi seyisendela indawo, sesizokwanda-ke manje siphumelele. Webazalwane kunendawo la khona senzelwe khona thina. uNkulunkulu wakhuluma noMose wathi, Mose nansi indawo kimi, wathi wena uzoma edwaleni. Uma ume kulelo dwala indawo yakho lelo dwala baphuza kule hlane. Baba wami lithi iBhayibheli lelo dwala labalandela, lelo dwala lalinguKristu. Kunedwala eliyisosi yamandla ethu, eliyisosi yokuphila kwethu, esinendawo kulo. Jesu ekhuluma noPetro, phezu kwalelidwala ngizolakha elami ibandla mina. Wena uyamasango esihoga yathanda wathandi, ngizolakha phezu kwalelidwala. Indawo yethu iphezu kwedwala. Thina sazi idwala elikhipha amanzi. Asibuki nje umgodi kodwa sibuka isosi yawo amanzi. Kunedwala elingafani nabo. Lithi iBhayibheli lithi idwala akufani labo. Nezitha zethu ziyakwazi lokho, ayigcine ngokwazi, kodwa ziyathuthumela ekwazini kwazi lokho. Webazana sinedwala thina elikhipha amanzi. Owethu umthombo akusiwona wabantu, akusiwona walapha nalapha ya, akusiwona wangaphesheya kwebhoda, kodwa umthombo waphakade. Bahlabelela bakudala bathi umthombo waseGolgotha ugobhozela wena nami. Umthombo waseGolgotha kunomthombo owambiwa eGolgotha, kwangemnandanga wambiwa umthombo, kodwa sibona inkosi yamakhosi ikhuphuka nesiphambano sayo phezulu kwentaba yeGolgotha, yalenga phezulu yezindoda yamhlaba ohlangothini. Lithi iBhayibheli kwaphuma igazi, kwaphuma amanzi,
umthombo wakophoza sinomthombo webazalwane athi mayibhalobhala incwadi yezenzo athi in him we move athi in him we live athi in him we find our being sinendawo uJehova usenzele indawo and sizokwenda sizophumelela wena usathanda uyathanda kathandi sinomthombo dig deeper uma ufuna ukuhlangabezana nabo yimba jula yimbe emthandazweni wakho ungaqumusa into eshalo go deep emthandazweni wakho uzohlangabezana nedwala elikhipha amanzi phansi mawubona ukuthi usawugcinile emthandazweni zilukudla man zilukudla bekukudla phansi and pray funda izwi lakhe you are thinking indlela zobumba uya phansi awukwazi umthombo otholakala kumnandi nje kodwa kuyasetshenzwa labor in his way labor in prayer labor in fasting uyamba uthi uJesu Nkosi yamakhosi okholwa yimi njengokusho kwembhalo enhlizweni yakhe kuyagobhoza imfula yamanzi aphilayo sidinga abantu abazomba masifuna ukungena kule season eRehoboth yimba tshela makhelwane wakho ukuthi yimba mawufuna ukungena kule season eRehoboth esikhuluma ngayo otherwise uzosibona singena sijabula sithola konke ulokhu ubukile ungaphandle yimba dig deeper if umkhuleko wakho bewu 10 minutes awuwenzi ube u30 minutes ma umkhuleko wakho bewu 30 minutes awuwenzi ube yi-hour mabe awukuzile at least once a week ukwenze kube yi-lifestyle yakho dig deeper study izwi lakhe feel yourself you are digging deeper before you know it manje imajority yethu la sisaphila ngomthombo kababa sisancinta emthombeni kababa umpostoli abakayitholi abantu abakabi ne-encounter noJesu abayazi nje ukuthi encounter nje ukuthi ukuhlangabezana noJesu uyohlangabezana nalelo dwala mhla wahamba ukulindile umthombo uzokholwa yimi njengokusho kwembhalo eswini sakhe kuyogobhoza imfula yamanzi aphilayo asalidi imthombe kude manje lo mthombo sithi sihlezi kuwo na uhlale kithi sithi thina siza kuwo na ungene kithi sishintshe thina manje singabe sisaba ngabantu ingakho uPaul ethi asiyamazi umuntu ngokwenyama kodwa uma umuntu esemthonjeni lo muntu uyisidalwa esisha useshintshile naye manje umthombo la bheka khona kubheka umthombo la khuluma khona kuphuma ukuphila ngoba seyiphenduka umthombo wokuphila kufanele sibe ngama carriers omthombo ophilayo indawo izinto esizithintayo ayishintsha ibandla lathi inheritance yalo imthombo le inheritance yethu imkhuleko yabangcwele abasandulelayo iyifa lethu ayilahlwa ukuthi kufanele simbe more dig deeper people are not praying enough people are not serious enough uNkulunkulu serious ngezinto zakhe abantu kodwa bekho serious enough isikhathi lesi masithi sikhuluma ngendawo ngeRehoboth season la khona sizokwanda khona kufanele kwanda abantu abanje ngathi wena ungajabula kwanda abantu abafana nawe kulesigaba okusona manje uNkulunkulu serious ngebusiness lakhe kunabantu abangekho serious ngoNkulunkulu nabathandaza bathandaza umdlalo thandaza bese ngutsheni bejaha ukulala dig deeper kunemthombo uNkulunkulu afuna ukuzoyiqhumisa phakathi kini kule conference kunemthombo uNkulunkulu afuna ukuzoyambula
nilibabele kuyoqhuma imithombo yamanzi aphilayo. Mabantu bekholwa kimi njengokusho kwemibhalo. Mawukholwa kahle. Asimeni ngenyawo. Oh Lord Jesus. God is looking for people, young and old, woman and men, abazoba serious ngoNkulunkulu, who will dig deep, abangezokumba nje buyishalo. Yisi isikhathi lesi revival. Kodwa abantu kumele bekhare i-revival, they are not there to be, they can't be found. Abanakanga. uNkulunkulu ufuna ukusebenzisa wena. uNkulunkulu ufuna ukusebenzisa wena ukugijimisa i-revival. Kule season yeRehoboth. uNkulunkulu usibekele indawo ukuthi sande. Ukwanda it has to do with the revival, multiplication. Kunemthombo kumele iqhuma. Siphakamise izandla zethu sesiyathanda. The conference izoqala namhlanje. uNkulunkulu ufuna ukuzo unlock imithombo within abantu. Indawo yethu ikuKristu Jesu. La sibekelwe khona konke sikudingayo. Mawubaleka kuye ubaleka endaweni. Uthi uNkulunkulu usivulela indawo. Sesizokwanda. Sizokwanda ezweni. Indawo yethu isivule kuKristu. We need to dig more kuNkulunkulu in prayers. We need to pray more. Thank you, Jesus. We need to pray the more. We need people abazokhuleka ngazuthi bayahamba namathi namhlanje usuku labo lokugcina ukukhuleka. When they are praying, I'm not talking to abahlangane nje in your secret place la ukhuleka khona. You need to pray as if namhlanje uyahamba. Pray as if this was your last day on earth. Fast, you seek uNkulunkulu as if this was your last day on earth. Konke kuyizelezi. But uNkulunkulu, who is the well of life. Makonda hasuma. Hallelujah. Libra hasula mandela bakasaya. Ile makula badala ma. Vele more. Let us lift up our hands, bazane bami. I just want us ukuthi siye exercise lokho uNkulunkulu afuna ukuqhumisa empilweni zethu, because lo mthombo kuwe ukuthi ungabuka ukuthi ulapho ukuwe lo mthombo. uNkulunkulu ufuna ukuqhumisa kuwe ebese ugeleza usuka kuwena ugobhozele kuimpilo yakho, ugobhozele kuifamily yakho, ugobhozele kukho konke okumayelana nawe. Oh Jesus, asivula imlomo yethu sithandaze sonke. Akuvula imlomo yethu sithandaze entendeni engabikho umuntu othule. Ilama kudala ma hasulama libroko shatita hasana ma veleme kondala bahasu. Siyabonga baba egameni lika Jesu. Siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele, baba wethu onamandla onke namhlanje ebusuku. Sikule ndawo Nkosi yamakhosi njengokusho kwezwi lakho. Not by might nor by power, but by your spirit, oh God. By your spirit, Lord Jesus. Ibandla lakho Nkosi. Ibandla lakho uNkulunkulu wethu ongcwele. Kule season yeRehoboth siyaqhumisa imithombo evalelwe kubo, abadala nabancane, abesilisa nabesifazane, ngegama lika Jesu. Yonke imithombo yokuphila evalelwe kubo, pa ayiqhume
imithombo yonke yokuphila evalelwe kubo. Let your waters flow, oh Lord. Let your spirit flow within them. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba wethu namandla qinisa ukukholwa kwalowo nalowo, qinisa ukukholwa kwalowo nalowo kule ndawo. Qinisa ukukholwa kwabo, Lord, I pray. Strengthen their faith, oh Lord. Yenza nanoma yini ukuze kuqine ukukholwa kubo. Kule season engabikho ozosalela ngaphandle. Mangabikho osalela ngaphandle. Lapho Nkosi wenza umsebenzi ezimpilweni zebandla lakho. Oh Jesus. Lulisandla sakho. Sulizinyembezi. Sithembe wena sithe. Thembele wena. Moyo ngcwele moya. Thembe wena ke sithe. Thembele kuwe. Moya moya. Thembe wena ke sithe. Moyo ngcwele. Sithembe wena sithe. Thembe kuwe. Moyo ngcwele moya. Ngalomsuku oqala bazalwane sesiyathandaza. Ngiyafisa ubaba usazoza ngaphambili baba umbuyazi. But kunabantu uNkulunkulu okufanele benzele just one, abaphendulele just one request bese ukukholwa kwabo kuyaqiniswa. Njengalokhu uAbraham uNkulunkulu amenzela nawe, he is still the same God. Ukuthi aqinise, uyafuna ukuqinisa ukukholwa kwakho. If we are here namhlanje ebusuku ukuthi kule conference iqala nje Nkosi, if you will attend to this, angiyiboni into engakwenza ngiphinde ngingabaza. Cela ukuthandaza nawe uqinisa ukukholwa kwakhe egameni lika Jesu. Wena osho njalo woza ngaphambili, let me pray with you mawuthi Nkosi mawungangenzela lokhu, uqinise lokhu ukukholwa kwami, ukukholwa kwami kuyoqina ngendlela engakaze ibe. God bless you my brother. If ekhona umunye ufuna ngithandazana, please come, let me pray for you. There's this one request ofisa ukuthi uNkulunkulu akwenzele yona, and uthi ngiyakubona konke Nkosi osukwenzile, kodwa lokhu mayekwenzeka ngiyokwazi ukuthi uNkulunkulu emazulwini nasemhlabeni. Come, let me pray with you. God wants to, ufuna ukwenzela khona uNkulunkulu. Uyafuna. He's just waiting for you. Uyafuna because inhloso yakho ukuthi aqinise ukukholwa kwakho, ukuthi kube sezingeni elingaphezulu kwalokho elikhona namhlanje. He wants to do it for you. Trust him. He just wants to trust him. He wants you to trust him. Mthembe ungamgabazi. Never mix faith with fear. Ungamthembe uNkulunkulu, yazi ukuthi mayishilo uthembekile futhi ulungile ukuthi uzokwenza. Lisho nje lizwe lenkosi lithi uthembe, lizwe sincwadi bathi thathaleleke. Uthembekile lowo othembisayo, and he will do it. Uzokwenzela khona. Apostle ngicela babuze egameni likaJesu. Uzokwenzela khona. God wants to do it for you. Please lift up your holy hands. Leyo nto esenhlizweni yakho akube yiyona enhlizweni yakho right now. Ngiyacela ukuthi kube yiyona enhlizweni yakho ukuthi Lord nakhe ngifisa ukuthi uhambele khona empilweni yami. We will pray for you, but ngiyafisa ukuthi enhlizweni yakho ube phambili kaNkulunkulu ukuthi Lord nakho ungamsahlabelela. Just lokho kubeke phambi kwakho ukuthi Nkosi nakho engikufisa ungenzele khona. Maka wangenzela lokho, ngiyazi uNkulunkulu wami ukuthi ngeke ngiphinde ngingabazi. Thank you Jesus. Asiphamsi isandla sethu sikholwe enhlizweni. Ngiyacela ukuthi bangelo gambusho uzokwenza usilide in this prayer. I feel the power of God in this place. This place is ready.
Cela ibandla lilule izandla silulele kubo thina silanga phambili siphakamisa izandla zethu. God is ushering you to a season of possibilities. It is done. It is done. It is done. Cela thina silanga phambili sisho lelizwi emva kwami Nkosi uJesu ngiyabonga ngiyakholwa usungenzele uqinisa ukholo lwami Baba ngiyalamukela izwi lesiprofeto namandla alo nenkazimulo yalo konke obekuvimba ukwenzeka lokho kushilo ngempilo yami kuqhelisiwe namhlanje. I have entered the season of Rehoboth ngegama lika Jesu. Ngiyabonga moya ingcwele. I celebrate empilweni yami for the answer has arrived in Jesus name. Baba siyabonga egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Nkulunkulu ongcwele nophilayo. Thank you Lord for the anointing that breaks the yoke of the enemy. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Lokho bengenzeki ngiyamemezela. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Let it may begin to flow. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Abakhambela kude nabo siyakusondeza ngegama lika Jesu. Baba wethu ongcwele abebekubamba kuphunyuka namhlanje bazokubamba kuhlale ngegama lika Jesu. Nkulunkulu wethu ongcwele uma behlisa amanethabo abengabuyi nalutho namhlanje siyamemezela egameni kaJesu ukugcwaliswa kwamanethe abo ngegama likaJesu. Siyabonga Nkulunkulu wethu ongcwele ukuthi izitha zabo ayinokubona ukuphela kwabo ngegama likaJesu. A season of Rehoboth is declared. Uma kuvaleka ngapha kuzoqhuma ngapha. Uma kuvaleka eningizimu kuphume entshonalanga. Uma kuvaleka entshonalanga kuphume empumalanga. Uma kuvaleka empumalanga kuyophuma enyakatho ngegama likaJesu. Oh lo siyamemezela namhlanje Nkulunkulu wethu ongcwele qinisa ukholo lwabo ngegama likaJesu. Let everything that tried to arise against this season in their life be nullified ngegama likaJesu. Ngicela ibandla sheza ngesibongo Nkulunkulu egameni likaJesu. It is done, it is released in the name of Jesus Christ of Nazareth. Nkulunkulu wethu ongcwele sikunikeza udumo akekho njengawe akekho ofana nawe Nkulunkulu wethu ongcwele siyakhumisa imithombo ngegama likaJesu. Let the words respond in their name Nkulunkulu wethu ongcwele lapha abanyathela khona lomhlaba bayawudla for the glory of the Lord ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga Nkulunkulu wethu ongcwele ukuthi they shall not die, they shall witness the season of Rehoboth. Siyamemezela Nkulunkulu wethu ongcwele ongenile ngalomnyango makangene kwiRehoboth. Asikhathi sisekhathini yeRehoboth ngegama likaJesu. Awushaye izandla zakho bandla likaThixo. Singesibonga season of Rehoboth. Siyanda. We are multiplying by force, by power. Ngegama likaJesu. Ngisho amabhodlela asitshwa namakhametho ayakhuma ngaphansi komhlabathi ngegama likaJesu. Every monitoring spirit ilahleka le direction namhlanje. Open your mouth and begin to declare. Hili baba. Shandeke paka. Kete tapakote. Rakatoko shandeli baha. Rinda inayo sukapa. Rakapako shata. Lebreko tapakate. Ikakakaka kikakopate. Ikadusha rakate. We give you praise, Lord. Oh, Shanama. I must have a vampire message. Abata vampire mami nomad. Abata vampire matule blodeni. Shanama. Oh, Shanama. We are rolling up our sleeve. We are digging again. We are rolling up our sleeve. We are digging again. We shall not suffer. We shall not start afresh. I declare the season of Rehoboth.
prophet ongathi sisigeje. Anganoma nizwile ngithiweni. Iphutha singalenza ukuthi kuphume isiprophet concerning your life usigeje. Uthi umpostoli lana sizotshala kulonyaka. Sivune. Mina angikwazi ukuba sekhona uNkulunkulu ungeje isiprophet. Uthi sotsha uthi akunandaba uthi ingaki inyanga. Eyisela. Kodwa sizotshala kuwo lonyaka. Sivune kuwo lonyaka. Umhla ka-1 October namhlanje. Kusukela namhlanje kuyosha umhla ka-31 December. Ungena kwi-season. There shall be no fat crop this year. Lezinyanga ezintathu siyamemezela ephaketheni. Ngiyabonga. Apha basinikele isawu sondelana. Ngiyeke mama bazoyibeka lapha e-altar. Sondelana. Labasana ungagejwa yini isimenyezelo. Ungagejwa yini isimenyezelo. Kaloku umuntu olayindlini enza ama-means. Kaloku umuntu olayindlini enza ama-means. Yokubamba lesi prophet. Hayi basabona ungavumi. Akukwazi ukumenyezela into enkulu kakade sizeleni la. Anelana we are rearranging destinies. Anelana lesizini lena izotho ongakutholanga from January to September kuthole umelane lapho khona yakasa ene brako patakashe sili ili maya kushana libahande basalona ngayenzi likhulu umulizwa izwi kaJehova uNkulunkulu wakhe season of robot sokwanda quiffy sizokwanda bethe soke sibone kodwa lesizini ngiphatha kabuthi unamamenzi umenze lutho prophet siqondane nawo mina sengikwenzela imathematics umhla ka-1 namhlanje naseyinkampanini akusaqashwa ey'ndaweni eningi namathenda yancishiswa manje wonke umuntu uthi hayi 2026 kodwa bakulendlu ngiyamemezela u-2026 siyawumisa kancane 2025 sizokwanda. Asikakafikwe isacrifice imithombo yokulalela kuvuka imizwa kamoya ube sensitive to a declared word imithombo kumele asikakafikwe isacrifice ngoba ngeke usacrifice umntwana ungayimisi le nto so wonke umuntu uyapostpone manje kodwa kuthiwa thina seasons khona ikhala iparliament makungaba unyaka omusha manje kudepend ukuthi how far are you willing to dig again. Mina ngiyazwa kunabantu abasabambezeleke lonyaka soba nezinto bengekho uNkulunkulu uzosipha ngoba sifike in a season of report. Jesus Christ.
Sithathe ilizwi seprophetic. Sheshani bantwana benkosi, sheshani bantwana. Ayam nonkosikazi soyishiya khona manje. Kulo nyaka. Nokulo nyaka sazothomelana. Kulo nyaka. So banezinto abazobathi sithatha into yokuphila kanti cha safika kwisi. Ya, safika kwisi. Tshela makhani iba ready kulo nyaka. Ya, iba ready kulo nyaka ukushintsha nje kwempilo yethu. Iba ready ukunakekela uJehova. Olungileyo amlungisela isimo sakhe. Ngiyeke sengizwile. Kuthi hayi kusasa kulo nyaka. Bangaka abantu besithembisa bekhohlwa yithi. Manje mphoswa mathusi kuba neatmosphere nomhlaba. Demand kuso. Cela ubulungisa nje emoyeni wakho. Cela ubulungise emoyeni wakho ngoba le nkonzo siyayenza. Sasa siyenze siqede le nkonzo. Abasona into zokusebenza. Ukulalela kwesinye isikhathi. Kubiza ukuphila kwethu. Ngegama lika Jesu. Cela ubunxusa nje emoyeni wakho, le nkonzo ufuna ufunge namhlanje ukuthi come to Mount Zion. We are dealing with destinies. Sasa senze le nkonzo sibuyisele amavelo khona masakuzama umpostoli sibaleke uzongathi uya-offendeka uyikhuze lo muntu ya ukhuze lo muntu ngathi uya-offendeka isikhathi esona abazalwane isipiti siyakhanda entweni kamuntu sasa sibuyise your name and Rehoboth ubhala nje igama lakho nesibongo sibhala Rehoboth kuzongihlupha ukuthi kube nzima ukuza kwakho lapha bayazi uzothola izinto ongazazi ngicela manje lo papa unengane unomnyeni umshedlini thatha isingayithunywa ayibonge Nkosi
Siphamisa izandla zethu. Just sit your 500 rand, your 1,000 rand, your 2,000 rand. This season of Rehoboth. So masimhloniphe uNkulunkulu bese nganenza izinto. With destinies. They'll destroy you. Baba sibongile namhlanje ngenxa kaKristu Jesu. Sifikile ke Nkosi endaweni la sanda khona. Besithi thina esimba umthomba nomthombo ungathini. We are growing equivalent to the well. The capacity will not announce. Anyone who acted in obedience, surprise him or her with a blessing to contain them. Tomorrow ngolwakho namandla ngawakho usisa Nkosi ukuhlangana namhlanje usisa umkhonzo wakho usisa yonke engcwele ithi amen. Ashaya uJesu esandleni. Sikakhulu izandla once again. Jesus, come on, let's give him praise. Wow, hallelujah. What a word. What a ministration. I got the very izulu ngikhona nibathandekayo. Bathandekayo. Dolobo, thank you so much. Siyabonga ukulalela inkosi bathandekayo. What a powerful word of God. Nilalela presence uNkulunkulu kanti thina indlela yethu intuba yethu yokuphuma ivula uNkulunkulu uvela kuvulele njalo uhamba kancane umoshile inkosi iyayivula nje intuba breakthrough yakho ngabe kade wasivulile intuba lokho bamba uyeka wabanjwa ile wabuswa enye into ehlukile into enziwa uNkulunkulu